It's I I am am beautiful. chocolate box. Yeah man, dark. Box. That's why ngiyeza kunika amasimba la sis. Kuka wena sis. Angifuni Thule mara Nelson Mandela ubanike freedom of speech. Like what do you mean? Nelson Mandela umyeke washona kudala yena loyo. Naku ngilingwe yini Nkosi yami? Hayibo. Huh? What the fuck man? Here, Mr. Blessings, guys. We back again with another banger, guys. As you can see again today, guys, I'm not alone. I'm here with. What up, guys? This is your boy, Smiley for the babies. I smile a lot, like take a lot, as I took a lot. That's a bar. If they don't feel it, they are Today not we like are us. operating a collab, and all. So don't forget to subscribe, like, share, comment. Today I'm taking this channel is mine. So subscribe and do the most. So roll number channel na magama channel tinhlala. Okay. Ane. Yeah. Sure ungawari channel sokuyami. Okay. Yeah, ngawari. So check. Ngizwela ngithi. Yeah. So in-type comment kanjani? Mina i-type yami umuntu like omuhle oziphatha kahle yabo. Umuhle njengoba ufuna umuntu omuhle. Vele uqale nje ube Umuhle na. Ngihayi. ya ngimuhle mina. Oh. But mina emangizibheke espilini bamuhle yazi. Oyishika. Hayi yabo vele ngathusa lento ukuthi evela abe hyper song bawaridi ukuthi maybe angaba movie and stuff. Mara umuntu ke aphapha amubi. Hayi baningi ngiyadila nabo mina. Wena. Ukuthi like muhle my sister. Umuhle. Yeah. Ngicela ukuze indoda ethi yihle yona mfana. Mangela. Ngimuhle. Yazi my sister bayi10 abantu sebengitshela ukuthi ngimuhle namhlanje. Today bana. Oh umuhle. Yeah, ngiyatshela mina ukuthi It's I am beautiful. Or it's I am muhle. hayi ngathi nje sengicula le ngoma zase primary. I am beautiful. Oh, so wena i-type comment kanjani? Umuntu onemali. John Cena body. Yeah. Phela. Angabi mnyama ngizwa indoda emnyama ngiyithanda. Mina my sister ngithi chocolate box. Yeah man, dark. Box. That's why ngiyeza kunika amasimba la sis. Kuka wena sis. I-chocolate box. Bengifuna ukuthi ngichakole my sister. Ngichakole. Oh, so chocolate box yini red flag yakho? No, mina bekuyi mistake lapha. Bengifuna ukuthi ngichakole yabo. Yeah. Chocolate box yini red flag yakho entombazaneni? Intombazane ephapha engagezi yabo. Ngifuna intombazana yawo egezayo ngiyayithanda and ethulayo ngiyayithanda. Yeah, and angifuni isleep. Thule mara Nelson Mandela ubanike freedom of speech. Like what do you mean? Nelson Mandela umyeke washona kudala yena loyo. Naku ngilingwe yini Nkosi yami? Hayibo. Huh? What the fuck man? Thule mara freedom chat sasekhona. Ukuthi sinama rights Umuntu okukhuluma. washona ngo1990 something hayi. Manje 2020 1990 something Mandela. 13 lo muntu loyo umadala loyo asibe simyeka la ngiyasho ukuthi ngifuna umuntu ozithandayo ngifuna umuntu oziphatha kahle ya ngiyathatha Uzibiza nge-chocolate box. no my sister Yeah, yeah, wena yini red flag yakho? Uye. Umnyama sekazishila i-red flag ehambayo. my sister ukoshomo Uyi-red flag angithanda indoda emnyama mina ngithanda indoda ecomputer nayo. Yeah. So chocolate box yini red flag yakho? no like ngisaceda uyiphinda futhi intombazana amele ithule and intombazana ngifuna mangithi mama pheka avela pheke yabo. Mama khamshiya ngendlini uzofuna uzothi mama kimi. Intombazana ngibiza ngomama yabo. Khamshiya endlini. Imama lami yabo ngishaya kanjalo. So wena in green flag yakho into ethandayo ngomfana? Mfana onemoto. Mfana onemali. Oh my sister mina ngihamba inyawo shem. Ama utwana ngihamba ngawo so. Yiyo ngithi uyi-red flag. Ngiyachachazela. Yamazi umuntu ochachazelayo. Yabanda. Ngiyabanda ngani mina bengifuna into ozongifudumeza yabo.
What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Angazi. Uzofudumeza into emnyama. Akho sure my sister. Uthe umnyama mina Oh, ngizona so- into ezimnyama. What is So nama? so ngizonika 5 minutes ukuthi nikhulume nithi Okay, chocolate box ifoni. bamba chocolate box. Ungayiphose, wena uyacima la he bakutoshile emsebenzi. Angazi ngiphusiye. Okay. Ungayidli ungashiki. Yeah. Angicacazeli mina mama. Angitshele ke wena like ngicukubuza uyazithanda? Ngiyazithanda usho ukuthini ngiyazithanda. No, ndewe khuluma ngakho ngibuke ngathi awuzithandi yazi. Shoot wena uyi-prophet ukwazi ukubonela No, phambili. like ndewe khuluma ngakho ngathi la Kumele ngikhulume kanjani? amaphara like wabona emakuleni bathi 2 minutes bayabhema. Like Asiphara, uzama mina. ukuhlekisa nama-jokes akhaya abantu afana nani. Ngiyayazi. Ngiyabanda wami because nami ngiyabanda. Into engisho mina umuntu obandayo ngimisa kufana ukuthi Mina ngilethe ngidinga umuntu emoshaka. ozongifudumeza. Mina kumele ngifudumeze. Uzwile My sister. like unamahlayi. Angitshele ke uyakwazi uyidila indaba yomuntu onento enkulu. Ngimisaphi? No like asibe nestinyana what is your question in bed? Anginayo. Angenzi Awunayo? into zabantu abadala. Nangu mamfundisi eish. Ngoma mfundisi shoot Eish. nje mfundisa. No. Shoot like Nabe ngifuna indaba like sibe mfundisa nestinyana yabo. Ungitshela ukuthi ini elithandayo. Mawumnyama ngikwisapho nobunesti bakho. No my sister relax asili. Relax bamba ugesi. Awumazi umuntu olwayo awefenyelo. Ngizorasa. Wena ungibone ngikushaya. No ngiyabuza Nami yashaya. sengiyakubuza. Mina ngishaya ngigwala yazi. Into enye. Ngiyabaleka. So ngiyashaya. Halala. Sikuthengeleni. Hmm? Sikuthengeleni since Mina ukhona. angidingi nemali mina. Ngiyakwazi ukuspenda. Unemali? Ngingafuni ngihleki. No like noma nginamoto but ngiyayiphatha Lento imali. batshela ijoke bahleke. No asijoke. Anginandaba nabantu. No angithi bheka basiphethu 5 minutes uthi lethu. Phelile le 5 minutes. Yeah. Right phela ngifuna siqoqe inkinga uya hype. Ngazi ugibela isiflaga sakuphi kahle kahle. Ntwana i-blind date ayiratsotela. Ngimtshela Asiveni. like Yeah, no So problem. ne ozangibuzise wena manje. So far nje ukukhuluma naye umrate ngakhi? Yo, na ngimrate 5. 5. Why 5? Ayinkinga uba hype and uyarasa and mina ngifuna into phansi. Wena so far nje ngokukhuluma naye umrate ngakhi? -0. -0. Yes. Ngale special. Special. As long as something. Uhlekisi. Angifikisi. Ngichaza. So wena ne hayi manje ngizonibuzisa. Already kumbona? Yeah. Wena already kumbona? Angirate. Yeah, ngicela ubhekele. Nawe ubhekele. Guys, don't forget to subscribe, like, share, comment, and do the most. Danko. Mangithi 2 khulima skuyabona. Yabona chocolate box. Angithi 5 4 3 2 1